Uyazi afuna khuluma. Rasha, aha bengithe ngibingelela nje ngey'ntambo lapha. Kwazise ukuthi isikhale esandleni asikhale emnyonyeni. Ehhe, naye-ke ngithe ngisiginqe ngiqeda ngibize enye insizwa ukuthi izongishayela. Cha-ke kwenzeka. Ngihlale saziwe ukuthi eyibambele inkejane isiginqa ayithumelele. Okay, angikho lapho. Asedluleke lapho. Sanibonani. Lona obingelelayo uNewman uSenzo wakwaJiyane. Inkedama yezomculo. Engiqhamuke etitshe letitshe eqholweni zezhwane. Emagcekeni amhlophe ehlela amalondo amhlophe bezwenjalo abaphesheya bejeke besibenze ngobenzi bobu amakepisi. Ngithi njengoba ngibingelela nje ngizoyethulela isizwe i-album lami lesibili elibizwa ukuthi Nyama Yembongolo. Okuyi-album elinama-track awu-12. Enginethemba lokuthi kusetshenziwe impela ngokusezingeni nalokho indlela abazoyithakasela abantu nginethemba lokuthi nizolijabulela. Ngangimthanda mina. Ngangingazi ukuthi yoke mphoxe ngingelanga lami dali. Bese ngidlulisa ukubonga kakhulu ey'nsizweni engisebenze nazo ngithi isandla sedlula ekhanda wey'nsizwa. Nginethemba nawe ukuthi nawe kuzayo kuzophinda kusebenzeke. Ngiyabonga-ke kuleyo ndawo, hhayi sengingashiyela inkundla-ke ngiyayideda. Ngangingazi ukuthi yoke mphoxe linye lamalanga udali. Uma wehlula nyalo yami wawushuta siye wami ntombazane. Uma wehlula nyalo yami. Mina ngiyamthanda.